Ngiyakuthanda uyezwa. Ngiyakuthembisa baby, ngizobuya khona maduze. Hawu baby. Tshela abantwana ukuthi ngizobabona khona maduze. Ngiyakuthembisa love wami. Hawu baby. Ngiyakuthanda kakhulu, ngicela ubambe kancane. I love you. Unjani wendoda? Hey. Hey ndoda. Hey, lokhu uzongibangela imincize la. Ngihamba nini kule ndawo le? Ey ndoda awukahle wena, awukahle. Ulokhu ungitshena ngokuthi uzohamba la, umsebenzi awukapheli, umsebenzi awukapheli nje. Angithi kumele sibuqe phansi le ntombazanyana uDiva le. Kumele le ntombazane le siyakhe luzungu, mina nawe siyiginqe phansi. Ungangitsheni ngomsebenzi mina, umsebenzi awukapheli. Ngikhumbula abantwana bami, ngikhumbula umfazi wami wendoda. Kulingani zabo. Uhamba uyaphi? Uhamba uyaphi ngoba wena phela uDiva wazi ukuthi ushonile. Bengase kuthiwa ngiyakudedela la wena uDiva ngakubulala. Uyakwazi lokho. So awunaso isikhathi sokuthi wena ubhekane nabafazi bakho. Yini ufuna ukuncela ibele? Yini ufunani ebafazini? Wayingani?